22 man. Cabanga usenze njani? Efaso bali ingane baba. Yazi bali ingane. Semsokepha nje wale mfethu. Cabanga wena. Ayikepha wena. Hamba mina manje. Uyafuna imbolo isigqoka yakho. Ufike apha sifunde phansi mfethu. Apha imbolo yakho. Kana anteke yasingcolile ngisiwashile manje yabona kathi. Hayi si right bani ngalokho uqala. Semjilo ewana wala. Oh my God. How? Bayophela amandla, bayophela amandla, baphela amandla kuba bathi bayophela.